Sanibingelela kwiMafika Ithathe TV. Asithembe bonke abantu lapha eMzansi Afrika abangene kahle onyakeni ka-2025. Cha, ngani zakwethu ake ngidlulise ukubonga kwabathe ba-subscribe-a la kwiMafika Ithathe TV. Ngiyanxusa kakhulu kunabanye abafowethu aba-subscribe-e. Kuzonilethela nje iy'ndaba ey'shisayo ney'ndaba ey'hawu kuzona ey'hamba phambili, engachemile, engathathe isayidi, ezonilethela nje iy'nkulumo okuyizona nje ngqo ey'qondile nje ngaso sonke isikhathi. Uma kunezinto ezinhle ey'velayo, uma kunezinye izinto ezenzakalayo nje ezweni, kuningi-ke esizokwenza ngaphansi kwale channel. Nisazokubona nje kuningi kakhulu esizokwenza ngaphandle nje nokuletha iy'ndaba nokuveza nje amakhono nje abantu ngokuhlukahlukana. Sibonga kakhulu. Ngicela ukuthi-ke engathi ningayiphatha kahle nakulo nyaka, niphinde niqhubeke njalo nje bafowethu, nilokhu niphosile nigcina vele u-subscribe, niya-subscribe-a niya-like-a. Sibonga kakhulu.